Sesiphuma ngaphakathi ke la sihlangene nomphathi umnumzane uMletha. Sihlangene naye la ngaphakathi uyena ke office umphathi station. Sike sibelayo ingxoxo sa-engage naye only to find ukuthi ke kuyabonakala khona ukuthi khona izinto ezingahambi kahle la ngaphakathi. Amaneduzana sashubekile udaba owafuna ama-case numbers unikeziwe futhi noma case numbers to ukubhekisisa kabanzi indaba ukuthi lama-case avalwa ngasiphi isizathu. Masikhona isidingo sokuthi avulwe, hayi ukuthi nanokuthi masikhona sifanele ukuthi avulwe vele ngoba sidinga ukuthi kube nokulungiswa ngoba lezi zinto lezi ayivulwe nama-cases are very sensitive, so-ke angeke ngikwazi futhi nokuyimenshina la njengamanje, but okukhona njengamanje siyaphuma-ke siyemafletini siyobheka yonke into laphana noma one by one amaflets athathelwa umama ukuthi iwona maphi kwenzakalani akwenzekini, sizophinde futhi siqhubeka simnikeza nomdaba. Kodwa njengamanje sesiphuma khona ngaphakathi sesixoxile nobaba simtholile ngaphakathi uyena station commander wala ekhaya. Ilokho nje engingathi angikuveze nyama kusuka la sibheke khona emafletini kokubhekisisa ukuthi kwenzakalani, siphinde simnikeze futhi amandla awethu.